ngokubhala kukaJohn chapter 6 from verse 66 to verse 68. Siphinde sibheke futhi yena uJohn ngokukaJohn chapter 14 verse number 13. Ngiyacabanga ngizofunda neverse elilodwa kuGenesis chapter 1. Ngizofunda mina bazalwane ngenxa yesikhathi bese sicela umama uMavundla asibusele ilizwi. ngokukaJohn chapter 6 verse number 66, isivumo sika Petro. Yalufunda nasebeyitholile. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emuva ababe besahamba naye. Ngakho uJesu wathi kwabayishumi nambili, nani nithanda ukumuka na? Simoni Petro wamphendula wathi, Nkosi, siyakuya ubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Amen. Amen. Verse number 13 ngokaJohn 14, inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. Noma yini enyakucela egameni lami ngiyakwenza ukuba uBaba akhazimuliswe endodaneni. Verse number 3 uGenesis chapter 1 ngaphansi kwesihloko ukudalwa. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Amen. Amen. Sengathi Heavenly Father ngathi nalikhulunywa uNkulunkulu namandla lithola ukuphila Heavenly Father emzimbeni yethu Heavenly Father. We pray uNkulunkulu namandla ukuthi wena ngahlala kithi usiyophila nathi sihlale kuwe Heavenly Father. Engathi izwi lakho uNkulunkulu namandla ezokhuluma namhlanje Heavenly Father. Akuthi wonke umuntu ozophuma kuleyo Heavenly Father ezozothile Heavenly Father bese uyasiguqula Heavenly Father. Sifane nawe ngosiyophila sihambe sokwakho ngosokuphila sithi noma kuphi lapho esihamba khona sibonakala ukuthi ngosogcwele singabakhethi wena bakho nekhazimelo lakho konke kufanele kusele kuzokuba phakathi khona. Amen. Siyabonga mama Mavundla esingasinda ngalo. Yilo nje kuphela yilo nje kuphela esingasinda sinda ngalo. Hallelujah. Inkomo wePhasika otholakala ngokukaMathewu 27 verse 54b. Ngempela lo ube indodana kaNkulunkulu. Amen. Noma yini enakucela egameni lami ngiyakukwenza ukuba uBaba akhazimuliswe endodaneni. Petro waphendula wathi, Nkosi, siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Bese eTugenesis uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Bazalwane, ngifuna nje kuleli yazwi ukuthatha le portion ethi uNkulunkulu wathi. Amen. Bese siyimthandazweni. Amen. Uthi umgomo wePhasika impela lo ube indodana kaNkulunkulu. Amen.
noma yini eniyakucela egameni lami ngiyakukwenza ukuba ubaba akhazimuliswe endodaneni. Amazwi okuphila okuphakade akuwo. uNkulunkulu wathi, mhlambe mangithi uNkulunkulu wathi omunye uzogijima ayofunda uJohane chapter 1 ethi ekuqaleni wayekhona uLizwi. Funa lisiye emthandazweni ukuthi noma yini eniyakucela egameni lika Jesu, uJesu uyokwenza ukuthi uNkulunkulu akhazimuliswe kuwo. In other words, makukhona into efuna kuJesu noma uyifuna uNkulunkulu uyifuna ngoJesu. uNkulunkulu akabheki wena ofunayo, ubheka lo ofuna ngayo. Khona bazalwane, bese akhazimuliswe ngenxa yendodana. So manje uyamthusa lo mgomo mawuthi ngempela uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Bese uPetro akagcini nje ngokuba indodana, kodwa kukhona namazwi okuphila okuphakade akuye. Bese ethi lo uNkulunkulu wathi, manje ke ngifuna ukuthi silungisele ukuthi uNkulunkulu wathi ukube bamavula uNkulunkulu wabhala wayengekathinte kuJesu. Uma lithi iBhayibheli uLizwi, kusho ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma, before inkulumo ifike endlebeni kwathinteka uJesu ukuze kwenzeke. Angazi noma nikhona abazalwane, bona siyothandana. Ngesikhathi uNkulunkulu ethi nje lona obhalayo uNkulunkulu wathi, the fact ukuthi uNkulunkulu wavula umlomo esikhundleni sokuthi enze qala, wayekade activator leli ilizwi lithi uLizwi wayekhona. So ukusho kaNkulunkulu wayengakhomandi ukuthi akube khona ukhala. Wayekade ekhuluma noLizwi, ekhuluma ngezwi ukuze uLizwi ezokwenza ukukhanya kuzwe. Ngoba uLizwi uyindodana kaBaba uNkulunkulu. Yikho-ke mayisehamba ethi noma yini enokuyicela egameni lami ngiyongenza uBaba ukuba wenze. Lesikhathi uqala indalo mashobana njalo uJumayeli, uNkulunkulu wasebenzisa izwi. Bese thobhala kahle uIsaya wayekade ekhona engungcweli. He was an architect yokukhandwa komhlaba. Ngamanye amazwi uJesu wayekade ekwazi ukuzwa ukuthi uNkulunkulu ufisa ukwenzani. Bese yena execute. So lombhali mayethi uNkulunkulu wathi akakhuluma istatement esincane. Uqonda ukusho ukuthi ngaphambi kokuba kudalwe uNkulunkulu wavula umlomo kaLizwi. Ngoba obhalayo uthi uNkulunkulu eqaleni wayekhona. Bese ethi kwakade kufunguza umoya. Kodwa lolo wazi Trinity uzosho khona uNkulunkulu wayekade eshoda. Ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyiziqu zintathu. Iyo lento bayizoqala ukusebenza. Bese lithi iBhayibheli waqale wathi. Ngamanye amazwi he started by activating God the Son. Ngoba uGod the Holy Spirit wayesebonakele efunguza phezu kwamanzi. No God the Father wayesebonakele wayesethi angivula izwi. Kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu linguKristu qho. Ingakho lo mgomo uthi ngempela lo uyindodana kaNkulunkulu. Noma yini eniyakuyicela egameni lami ngiyakwenza ukuba uBaba akhazimuliswe endodaneni. Lo mfazi owayekade nomopho mashobane
elithi iBhayibheli wezwa kuthiwa nami uJesu uyadlula. Wayese ethi uma ngathinta nje noma umphetho wengubo yakhe. Lo mfazi akazi ukuthi wasindiswa yini. Futhi nowamsindisa akazi ukuthi wamsindisa ngani. Nikhona abazalwane bami. Kodwa into eyenza ukuthi asinde ingoba ubaba wayefuna indodana ikhazimuliswe ukuconfirm ukuthi lo uyindodana yakhe. Azinye izinto asenzelwa mamambuja ngoba sithizeva. Kodwa uNkulunkulu usuke ecabangela ukuthi ukubonile ukuthi ugele ngokukholwa egameni likaJesu. Bese yakuphendula ekuphendula for the sake of ukuthi indodana yakhe igcine ikhazimuka. Uthi kuPetro singasuka siye kubani. Ngijwayele ukuzwa abantu ngathi bathi singasuka siye ngathi kodwa kashongo njalo mashobane uthi singasuka siye kubani ngoba isikhathi esiningi vele ukuya akunendaba kunokuthi uya kubani. Uthi kuphela sosuka siye kubani ngoba abantu sihlalile nabangani sahlala nemndeni akekho simbone esiza kwingxakeko yethu. Kodwa kuthema kufika wena sabona sisizakala kwingxakeko ngamanye asinazi isizathu sokusuka kuwe siyobheka omunye umuntu. Haleluya ukuthi basemthandazweni lesingathi nje Nkosi sicela ukuhlala kuwe. Ukuhlala kuwe. Wafika uJesu endlini yakwaLazarus. Ithi iBhayibheli wafica uMartha noMaria. Niyasazi isitori bazalwane. Omunye waphithizela enza amatiye. Omunye wayidlalela einyaweni zikaJesu. Uthi ke mayisekhona lo Jesu mayephendula uthi lo ukhethe isipho esihle ngeke saphucuma. Uma kukhona into sisinophi engakunika ukuthula hlala kuJesu. Makukhona into engakunika ukuthula sisuke ukuhlala kuJesu. Ngoba ungathi kuye kunamazwi okuphila bazalwana. Nomphakathi singamisa kuye kunamazwi okuphila. Ngamanye amazwi awukwazi ukuya kuye ubuye kungekho ukuphila. Kodwa mongabuye nje tomavundla uvathuzela ungenakho ukukhola ungabuya. Ngoba bayaphuma abanye bengenakho ukukhola. Khona kweza ukwathi ingane yami iyagula. Ehlelo ukugula okunzima. Wathi uJesu awunabantu abangakholwa. Mayephendula lo uthi ngiyakholwa kodwa siza ungakholwa kwami. Uthi ngenzeka ukuthi ngiyitshele ukuthi ngiyakholwa kanti akwenele kuwe. Uma mavundla half of ama blessings walindele uNkulunkulu esenzekile noma engakenzeki. Ubokwazi ukuthi isikweleti sikuwe. Awukakafiki kwilimit yalo mama owayenomopho elithi iBhayibheli wathatha irisk yokukhandwa ngamatshe ngoba kulesi sima yekuso wayengasavumelekile ukuthintana nabantu. Namhlanje akagcini ngokuthinta abantu uzuyothinta noJesu Kristu. Uthatha a serious risk. Kodwa lokho kukhona kwakhe ngokuphula ukudlela efuna ukuthi uJesu kwarecognizewa ezulwini. Ezinye izikhathi bazalwane fanele sikholwe uze usho abantu bengathi awusaphile emhlabeni. Yini ngathi izinto zakho zenzakala kalula wena. La ubuya khona bayile last week bafika bafeyila kwenziwa yini? Ingoba uNkulunkulu sebona ukukholwa onakho egameni kaJesu okhazimulisa indodana yakhe. Unasemthandazweni akekho nje phakathi
Hallelujah. Noma yini ene ucela egameni lami. Ngiyakwenza ubaba akhazimuliswe endodaneni. Amen. Cela ukuchaza ukugcina le statement mashobane bese ngihlala phansi. uJesu by the way lena kwabe inkulumo yakhe yokuvalelisa ehleli nabafundi bakhe ngamanye amazwi ebatshela ukuthi yena useyahamba usezohamba emhlabeni mayiqala phezulu inhliziyo zenu mayengakhathazeki kholwana uNkulunkulu ikholo naye uyaqala uveza isithombe ukuthi sekuzobaleka ukuthi ningikholwe yes siyazi uNkulunkulu is the priority kodwa nami kuzobaleka ukuthi ningikholwe so mayisethi ubaba akhazimuliswe endodana usesinika esinye isithombe bazalwane niyazi nonke niyakwazi ukuthandaza kodwa ngicela namhlanje ntambama uma usovala umthandazo wakho uthi lokho engicelayo ngiyacela ngokukholwa egameni lika Jesu kunomehluko ukuthi sicela egameni lika Jesu akufiki kahle lo ofanele akhazimule mhlambe next week sothola ubufakazi mashobane babantu abasho lokho unoma ungathandaza 2 hours uNkulunkulu uyathula yini alinde into eyodwa uthi njengoba ethandaza nje ukholelwa kuphi so uma usuyivala usuthi ngithandaza ngokukholwa egameni lika Jesu bese uNkulunkulu nakho sengizuleke manje bese ethi uyamazi lithi iBhayibheli kuhlenga kwesokunene bese ethi kune message efikayo iqhamuka kumavundla kwelasemhlabeni uthi uyakholwa egameni lakho uyamazi kusho ukuthi kho sinesikweletanyana bazalwane so ukuthi sithi sikholwa kodwa futhi sifune nokwazeka uPetro lo okhuluma lamazwi uye lo ugcine esephika uJesu ngesikhathi sobunzima ngoba ukukholwa kuye kunezigaba ungakholwa ukholiswa ukuthi kanti ukhulekela isinko wasithola uthi mawuqeda ukudla isinko bese uyakholwa kodwa kunomehluko ukukholwa kuye bese nazana naye ngoba iactivation yomthandazo ukukholwa egameni lika Jesu impendulo yomthandazo futhi ukholwa futhi egameni lika ngamanye amazwi akumayethi mina ngindlela neqiniso lokuphila akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami that includes the prayers ukuthi awukho umthandazo ozoya kubaba ngaphandle kokuthi uphathwe ligama lakhe uJesu sikamthanda njengeCourier guy ivende lesuku izothatha izinto idilive uyena wathi mayeqhamuka nathi uNkulunkulu nansi deliver wathola wena imoto yakho uhambisa ngayo ayithathwa leyo wela sezulwini izulu lilinda
kuze kuthintwe uJesu ngoba izwi liyacacisa ukuthi yena wehlukile thina sonke singabantwana bakaNkulunkulu kodwa uJesu yena yedwa uyindodana kaBaba uNkulunkulu. So ingakho egcina ebalisana ushilo futhi wathi mina ngilisa wathi ongenayo uyangena phume afumane indlela uyangena phume afumane indlela. Ngamanye amazwi uyena asinawo omunye option. Ingakho ethi uphika singasuka siyembali singabangani bafana kodwa mawusuxakekile I'm not the option. Singabangani mashobana ngesikhathi sengxakeko ningayifuni into eRand ye3 kodwa ngesikhathi sengxakeko uyedwa uphethe umbone saphila ukuthi wena unamazwi okuphila. Ngamanye amazwi asikho isidingo sokuthi sikaqaqadwa sisifo sidliwe izifo adliwe intupheko ube ukhona onamazwi okuphila. Uthi ungagula unyaka sekabili kathathu uthi ngegama likaJesu amadolo ami awalula bese uhlehla ubuyele emuva lapha hlala phansi ubone imangaliso uyafika phezulu kwechibi uthi le ndoda uyathanda nokusinda ile ndoda anginayo umuntu wokungifaka echibini. Uthi uJesu usho ngaphakathi uthi echibini akusindwa echibini bayangena nje for a celebration. Into yokusinda isekukholweni. Wathi ngifuna ukukhombisa ukuthi ichiba linalutho sukuma uthatha uhlaka lakho uhambe ngaphandle kokuthi uzungene echibini. Ngifuna ukukhombisa ukuthi lento yokusinda ayibekiwe echibini. Singasuka siye kubani ngoba amazwi okuphila okuphakade atholakala kuwo. Uthi beshumayela ngevikele edlule inkosi uJehoshafati yafikelwa yimpi ingayilungiselele. Uthi wakhala wathi wena siweni odala izulu nomhlaba akusiwe yini ophethe amandla esandleni sakhe negunya. Uthi wafakazayo leli gunya uyakhuluma ngayo umuntu uJesu Kristu. He is an authority. Sathi abantu abadala kunawe ngeminyaka basho bale mawune kuwe uthi uyaqhamuka bona abantu abadala beqhele endleleni khona indoda uhamba nayo bayayisaba uthi umphali leyo ndoda indodana kaThixo. Noma ngathi uNkulunkulu bake bethi lapha ku Facebook hayi mina ngithandaza namhlanje uNkulunkulu ubhizi ngekasizwe sonke noma ngabhizi kanjani kodwa akabhizele ungayizwa indodana yakhe noma yini enokuyicela egameni lami. Uthi ngiyomphoqa uba mama futhi uthi ngiyomphoqa ukuthi baba nami ukhumalo ekhuleka egameni lami waye ungamphenduli ngiyomenza ukuba indodana ikhasimuliswe. Siphethe indoda enamandla okukhomanda ubaba uNkulunkulu ukuthi enze lokhu esikufunayo. Uthenze lokhu esikufunayo. Nafika uJesu wesifazane obebanjwe phila singasuka siye kubani bazalwana ngekho omunye esingaya kuye noma ngathune imali noma ngathune track record yokuthi uyakwazi ukulungisa izinto kodwa uma sekumnyama khona namazwi okuphila okuphakade fanele siye uyafika uthi sifazane ngifuna ukumkhanda ngamanje la uthi ngicela ongenazi isono aqala athathile uqala umshado. Sikhuluma thina ngomuntu onokuphinga. Yicala lokuphinga liyicala elibhalwe emthethweni. Uthi umuntu obanjwe oqotshene ephinga kufanele akhandwe ngamanje. Ngamanye amazwi
iyona i-death penalty ukubanja uphinga kuku. If you decide ukuphinga kwena maJuda usuthi sengiready kuku. Kodwa ngoba lona unamazwi akuphila phakathi. Wakuthole nasi isono akamkhande ngamandla. Uthi abanye nomuka bonke bamshiya yedwa. Ngoba ngisho ukufa kuye kuphenduka ukuphila. Ngisho kuye iphenduka ukusutha. Ngisho iphenduka ukunolophala. Uthi sifazane sekhona lokulahlana. Sikhulumile indoda yakhuluma ukuphila. Kwabaleka abantu. Uthi ukhona uthi akekho. Uthi hamba ke. Ungabusona. Hamba ungabusona. Nakuwe ngafika seku-10-2 ntomavundla ukuthi bekhande ngamanje. Amanje esikhandwa ngawo afani webazalwane. Wena ungabuka namanje ayizoqoshwa phansi ashawe nawo. Amanje esikhandwa ngawo afani. Ungabuza ugogo uyobuza umzala. Amanje esikhandwa ngawo awafani kodwa yena ufika kuleyo moment. Sekufanele ungabe uyakhanda. Fika khuluma ukuphila. Bona kade bethi bazokukhanda ngamatshe. Behlehla kancane. Bebonakala behlehla kancane. Siyakusuka siye kubani. Ngoba sihlushwa ile nto yeSunday bazalwane. Uyabona lo mazwi masingawabamba nakusasa. Naphambi kwakusasa na next week na next year na kule minyaka yo5 ezayo ukuthi sihlalele ukuthi wena kunokuphila kuwe. Awukuthola ireport ukuthi aduhleke. Uyithole ngomunye obekade ehleba phela ireport ifika kanjani? Bazalwane. Wafika ireport ifika la mama Mhleli. Ethi kuthiwa bengihleba naye. Angisafuni nanokuthi ngibuza ukuthi uzwe ngoba. Oqeda kuhleka. Bese uyababa uNkulunkulu. Ukuthi lenhlebo ingibulele. Kodwa wena unamazwi okuphila. Awukungiphilise. Ngifuna bebuye. Bezosho ukuthi sake sakuhleba. Ngoba yena usekhanda ukuphila. Ngoba unamazwi okuphila. Uthe uNkulunkulu eseqayekile ehlane. Bantwana bakwaIsrayeli bekhala ngamanzi, bekhala ngokudla. Athi uJesu mina ngiyisinkwa sokuphila. uNkulunkulu what? Bazalwane ngeke sicheck masithe wathi uactivate amandla endodana yakhe. Wathi wena uthi uyisinkwa sokuphila nabehlale balaphila. Wena uthe ungamanzi okuphila nabehlale bomile. The stone was deposited kwabekwitshe ebelikade lingekho izolo kwedlula abantu namhlanje selikhona ngoba sekuthiwe wena uthi ungamanzi okuphila kwabekwitshe laphuma amanzi. Bathi babheka phezulu kwehla izinkwa. Umhlabelelo seweselukhona ey'ndaweni zonke ukhona ngey'khathi zonke. Nilethi indoda enjalo. Ingakho-ke induna yekhulu yathi ngempela lo ube indodana kaThixo. Kuyaproveka. Nami ngizosho njalo ukuthi uyindodana kaThixo. Uzokutshela umuntu onendodana. Ishimana mazingayiqhamukela abafana imali ungayikhipha la engekho khona. Ngoba yindodana yakho. Kodwa mangingathuma uthembele kuwe. Ungabuthi ayithembe ifana kuyabheda. Awuzokubamba kodwa masekuze kweyomuzi. Indodana yakho leyo. Mawungena ungazi ukhwela umama wakho uthi awunike mashinane engaboni ngithatha kuwe. uJesu samuyipresent ukuthi noma yini esingayifuna uNkulunkulu ngaye. uNkulunkulu is bound ukuthi ayenze. Thina sisuke silahlekelwe
Ushoda ngokhona. Ushoda ngokhona. Awunyama. Haleluya bazalwane. Semthandazweni. Noma yini engiyakucela egameni lami. Ngiyakwenza ukuba ubaba akhazibuliswe endodaneni. Qamuka imputhe. Bathi abafundi ubani wona uye lo noma abazali bakhe yinqa abe impumputhe na. I-understanding yokuthi umuntu bazalwane under normal circumstances kufanele azale ukukhona into yakhe engasebenzi. KwaJuda babethi kusuke kuyisiqalekisa isishabo leso. Phendula uJesu cha. Lo wenzela ukuthi indodana yomuntu ikhasimuliswe. Ngalesikhathi ethi indodana uNkulunkulu wayeka konke ayekade kwenza wathi ukuthini manje? Usithi nginenkinga lapha nanga umuntu lokhazana akabone emehlweni. Fela mathe phansi. Wathatha udaba. Wathi emehlweni akambogeza. Avuleka same time amen. Usethe isimo kunezimo tokamavundla azikazenzeke. Wenzela ukuthi indodana yomuntu ikhasimuke. Uzuthi ngahlupheka nganginoyiwe yini? No, amatrial afuna ukuthi ngiyahlupheka. Semzame ngebeni ukuthi kufanele ukhasimuliswe. Kwesi isikhathi mashokwana sinokulahlekelwa impendulo iseduze. Senza izaba. Anginqabi nezaba kufanele sizenze. Ngebeni ukuthi uwe. Owenze ngabala. Enkhona. Ukuze wena ukhasimuliswe. There's a trending story laba abalandela social media. Omunye umuntu abathi uDlamini owaboshwa bathi uyayisola nichamiso licala ngaze lenze. Mawuthatha iprofile yakhe kuthiwayo lo muntu uthanda uNkulunkulu nje beshumayelele waboshwa angijaji ukuthi khona right no wrong. Kodwa ungene 209 eje uthi 16 years manje. Kwabanye into yokukhasimuliswa kaThixo can take 20 years. Bephakame bonke abantu olingana nabo. Mashobana nokuxoxa isitori sokugana. Uzaphendula insizwa uButfalana. Bephakame bonke abantu olingana nabo bashobana. Beganelwe bakhe bathenge imoto bathenge imizi. Uthuleke kuwe. It could be indodana umuntu ifuna ukukhasimuliswa one day now. Angi-encourage ukuvela. Kodwa uDamani uyocheck ukuthi ngeke kube ukuthi kufanele ukhasimuliswe. Kule ndoda yesihlala 38 years eChibini. Wafika wakhasimula kanye. Ngosuku ndodo. Umuzama yonke imizamo. Kuphuma amapost uyafaka. Kuphuma ukuthi uyafaka kodwa kuphenduleki yingoba indodana yomuntu ekaqondana naso isimo leso. Manje yaqondana naso. Uyothi mawudlula abantu babebeqhubana. Ukhumana lo. Muphi yena? Bechaze ngalendlela osuchazwa ngayo. Ngoba uma unemeko bamavunja ubizwa ngayo. Igama elithi inyumba likho. Uhana walitholiswa ungabi nezingane. Wagcina esebizwa ngenyumba. Uhana lo inyumba uyapi le eshika. Ngilekama lami engibizwa ngalo. Lemeko yamashobana. Kunegama lakho undabezi, kunegama lakhe. Usonke sinamagama. Kodwa
ukhona umuntu onamazwi ophila phakathi ongashintsha leso simo. Pastor Zondo wakwaqala ingoma ethi ngifundisa mo. Fanele abantu befundisa mo nto kaMavundla. Bhala isikipha sika Mavundla sithi success is the best revenge. uNkulunkulu wenza njalo. Uma sefuna ukushatha abantu akade sebekwakhela igama. Uvela dedele success. Akufanele ungaqualify khona. Uthi wasifuna ugrade 12 uhambe ufike ungene lo grade 9. Bethi siphethe grade 9 kodwa wafuna ugrade ebesafike yena. Lo phethe ukuphila. Tuze nenkosi tuze nenkosi tuze Jesu yasondela eduze nenkosi yasondela liphile inkosi ezilaphephile ngalo Nkosi wavusishosha ngalo uNkulunkulu wethu wavula amehlo ungalinkosi bamgenza indlebe Nkosi usemzimeni ubhekane nokunqamlezo wayithatha khona lapho ithi iBhayibheli wayiphatha indlebe yakhe wayibuyisela kuye yakuyela njengoba injalo isosha elalingabone emehlweni la kuhlaba ohlangothini kwacaza igazi lancazela esweni uzilo awawakho Nkosi kodwa iso lakhe lavuleka induna yekhulu yathi ngempela lona uba indodana kaThixo. Namhlanje ekuseni Nkosi lithi ilizwi lakho konke siyokucela sicela egameni likaJesu uyokwenza ukuba uNkulunkulu akhasibuliswe asinike impendulo zakho singasuka siye kubani na kuba mazokuphila okuphakathi afumaneka kuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu mahlalele ilizwi lisiphathe lisisize lihambe nathi lisilwele Nkosi iziphi njengoba wawulwela uJehoshafati wathi lempi akuyona yenu ingekaJehova. Siphe lolu kholo Nkosi oliyokwenza silikholwe silethembe silithande leli gama likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu wena uNkulunkulu wena wedwa akekho Nkosi onjengawe awukhona emandulo umhlaba ungakabikho wena njalo thatha udumo Nkosi usisifundwa nokushunyayela kwezwi lakho usise nabantwana bakho bezwile oyedwa noma ababili liyobasebenzela impilo yabo yonke Nkosi awubazolibamba belisebenzise libusise Nkosi lingcwele izwi lakho. Siyabonga okusonja baba wethu useni egameni likaJesu Kristu Nkosi wethu manje.